Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphilayo. Mina ngizocela kuwe-ke laphana ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze ukulungile-ke laphana-ke cindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. U-subscribe-ke akubizi imali kumahhala nje ukhipha nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi-ke ngilethela-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. So ongakwenza-ke nje lapho usicindezela ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba ukulethele lona namhla sekuvele-ke insizwa-ke laphana yavele yakhuluma okumangazayo-ke laphana-ke isola-ke abantu-ke abavotele i-ANC na-ke njengoba sonke saziyo ukuthi impela engathi-ke kuney'ngxoxo ey'threndayo impela ku-social media yokuthi i-ANC na-ke izohlangana-ke ne-DA. Manje insizwa-ke yabuza ukuthi-ke abantu ngabe bazokumela yini ukuphila ngaphansi komthetho we-DA. Isola-ke abe-ANC na-ke okumangazayo-ke, kodwa angifuni ukuthi wezwa ngami phela nje into nje ngizodlala-ke ividiyo yale nsizwa. Ngizocela kuwe laphana ukuthi masizwile-ke le video lena ungene ema-comment section uyofusha umbono wakho uthi ngicabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke msicindeze nebhathini nje subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke. Nawe-ke le video-ke awuyithokozele. Yazi abanye abantu bayathanda ukukholwa ngokubona njengoThomas. Benza lento ekuthiwa ukulinda amathonsi abanzi. Abantu be-ANC sibatshelile ngaphambi kokuthi kuvotwe masithi thini i-MK right, beza abantu sivotela i-MK yonke into siyenze kahle bafowethu. Bekungazuthi mhlambe ingoba nakho sibackupa iphathi yethu nomsholozi. Njengamanje uyazi ukuthi i-ANC sekuyaphoqa manje ukuthi ibe kwi-agreement ne-DA. Le ANC yabo besisho singafihli bafethu. Besisho singafihli ukuthi le ANC yenu bafethu umsholozi uyasho akafihli ukuthi sekweyabelungu bafethu. Akuseyona le ANC enaniyazi. Njengamanje njengoba seniphoqeka manje ukuthi ke manje nenza i-coalition ne-DA nizokwazi ukuphila ngaphansi kwemithetho ye-DA. Sekwenzekile-ke phela manje bafethu. Khethani-ke njengamanje. Niyaba i-DA noma niyayeka. Bukani phela manje umonakalo eseniwenzile bafowethu. Lento ibikhulunywa kodwa. Angiyazi indaba ye-Eastern Cape njani yabo nje bafethu. Bafethu nilidayisile izwe kodwa. Bukani manje. I-setup manje ithi njengoba uRamaphosa kwayena nje manje seyicelela ukwehla nje manje yena. Niyamngcabela futhi khona lapho futhi nana nisazazi vele kwakuthi nenze njani-ke manje ngoba unifikele nezinkinga ufuna ukunishiya kuzona futhi. Lo Ramaphosa wenu namacala ephalaphala mayeboshwa manjena benyusa uStenihazen manjena eba upresident. Nizoyixazulula kanjani leyo nto? Uma belungu sebephinda futhi benza le yanto ababenza ukunibulala ningenzela utho manje benicwase kube nendawo ebhalwe whites only, nizoyilungisa kanjani leyo nto? Sithe masikhuluma abafowethu kwangazuthi sinemlomo emide. Bukani manje umonakalo wenzakalayo njengamanje. Mina nje ngokwami bekufanele ngabe nje i-DA nje bafethu ayikho ngisho kwi-top 20 ngisho kwi-top 30. Ne-ANC yenu leyo bekufanele ingaveli ngisho kwi-top 20 na kwi-top 30 leyo. Kodwa nina ngoba nisabambelele entweni endala uzume busy esho ukuthi bafowethu akuseyona leya ANC eyakhelwe inhloso yokusiza umuntu omnyama manje lena. Sekuyi-ANC yabelungu lena. Nakho-ke njengamanje siyakuveza ukuthi i-ANC yabelungu ngempela. Nakho-ke manje sikhetha ukusebenzisana nabelungu kunokusebenzisana noZuma no-EFF nobani bani. Nizoyilungisa kanjani-ke lento manje bafowethu?